Kulokhu ke mbukeli besibizwe eDenver yigoso uBheseni hlehla Bheseni umfoka Khumalo. Yebo sukwanini, yebo suku. Lendishi bisebusuku zithi ke insizwa ke ebusuku kusuke nje kungamazwibela nethuba lokujima. Kodwa umbuzo uthi njengoba kusebusuku nje uqinisekisa kanjani ukuphepha lapha njengoba singaboni nelilodwa iphoyisa? Njengoba siyazana and njengoba silapha nje singaphansi kwegoso uBheseni uyona umdlalo. So ke nami njengoba ngila eDenver ngokuhlala siyasenza sure ukuthi siyaxhumana oyisichwanguchwanga sisibonayo yithini esukuma kuqala nanamakomiti ke sinawo agada into njengaleyo umuntu ophoxayo. Indishi isendlalelo sosuku olukhulu lokukhuliswa kwentombi umemulo. Le ntombi ke singayo lapha ke ifunda ugrade 12 kanti ke ifisa ukuba ngusosayensi uma iqeda umatikuletsheni. Abukani intombazane nje yakambatha ezithinta eyitshitshi lesigodi edumile engabenzi ubugebengu futhi eyiphethe kahle eyaziwayo ehloniphayo esikoleni futhi ayimisela umuntu nje othandayo amasiko wagcina futhi. Lengane njengoba isingihloniphile isikhathi esingaka ake ngiyibonge ukungihlonipha kwayo ngoba ingane isikhathi esiningi seyigcina ithola abantwana zincane. Indishi ayisiyona indishi ngaphandle kwengoma kanti ke nengoma futhi kumele ibe nezintombi ukuze ibe ingoma. Diliza imbewu. Yehla moya. Ayi kuhlangene ithutha ikashameni la. Lendishi iphele kusihlwa izolo khona eDenver eNew Hostel kanti ke imali eyenziwe lapha kube ngu 37,700 wamarandi.